Ngiyanibingelela ababukeli beBlack Life TV lona nguphela kade noPhoso Mthembu ngisuka phansi empangeni phesheya kothukela. Ngizelana ngizoniphatha uhlelo lumnandi izinkinga zomndeni lumnandi oluhle noma ke lubhlungu. Bafethu ikhaya ekhaya ley'nkinga zalo. Wonke umuntu noma ubani uney'nkinga zakhe ekhaya. Namhlanje bafethu namhlanje nginosisi lapha e-studio. Intokazi enhle enyathela ngabantwana inayo inenkinga. Siyathemba kodwa ngeke ibuye ilambatha ngoba kuthiwa libuye lilambatha. Izobuya izophuma na something la eBlack Life TV na izophuma nayo inaso isisombululo ngoba phela ayikho inkinga engaxazululeki. Sabona sithando sami ngiyakwamukela kwa Black Life TV lo uPearl kadini uPhoso Mthembu. Ngiyabonga sisi ukwamukeleka ekhaya. Ngiyathemba ukuthi nami inkinga zami zizoxazululeka. Lo okhulumayo uThando wakamkhizi Sibongo. Khabaze gcobeka ihlane. Wena ukhanya masisisi. Thokoza gogo. Thokoza. Ukhona noma umkhulu? Gogo. Namphela ngangaba isangoma before ayisubiye isangoma. Kwenzakalani? Awulazi udaba lami. Akekho umuntu ongalazi kodwa akasikho lapha. Namhlanje singolwakho ke sithando sami. Bakwenzani emphakathini nasemndenini sithando sami? Ithini inkinga yakho namhlanje? Ngiyengizwa kuthiwa noma kunzima kuyahambeka. Kodwa manje ayikho into engifisayo. Ngifisa ngisho ukukhumula ubuhlalo ngoba yakumnandanga. Ukuthwasa kwami kwangathi kuza kahle. Noma kungezanga kahle hle ngobani phela ngangithwasela kude ngingawuboni umndeni wami nanoma isiphi isikhathi engifisa ngaso. Ngoba ukuthwasa kwami ngathwasa mhlawumbe almost 10 years. Hawe phela ne-PhD ungaphuma nayo lapha. Inkinga phela akekho umuntu oyisebenza ekhaya. Uma uphila ngempesheni, even impesheni yayondla futhi ekhaya. Awungazi ukukweleta ugobela uthi mhlawumbe ngicela ukukweleta ngizokhokha mase ngiphuma. Washinto enkulu kuthiwa idlozi alikweleto. Namanga. Kuthiwa idlozi nje alikweleto. Uma wangwambanqisa ke nosisi wami bezama ngamaqolo ey'ngane bayihlanganisa yaphuma inkomo. Ngapho mina ngisangumaqobo ngaphuma ngenkomo ethi mo. Ngineshoba mina hayi sishoba lenkonkoni. Thokoza salikazi. Ngagida nje esigcawini kwakuhle kanje kwathi sekumele ngiqala ukusebenza hayi ngibasebenza abantu kube kuhle kube right ngoba phela ukusebenza kwezangoma akufani njengoba wazi. Kusebenza kwezangoma ukucupha kwamagceke akufani umuntu megezela isichitho akufani impande kahle hle ayifani igodla angeke ifani. Ngoba muzobe mhlambe ulapha umuntu mhlambe mechithiwe mhlambe emendweni wakhe angithi before uqale umgeze momgeza mhlambe uyalisebenzisa inkukhu emnyama ukususa lesi sinyama lesafakwe sona bese kuyimakhathi umhlambulula ngenkukhu emhlophe. Okay. Ngixolise nje ukuthi ngingene emlomeni Khabazela. Inkinga ke manje ikuphi kahle kahle sebethini ke manje emndenini nasemphakathini? Sekuthenini phela ngangizicupha ekhaya so ngafaka amakhandlela abovu nezinaliti. Kwathi elilodwa ngasebenzisela iminyama ngalifaka esangweni. So kwathi kunetha shothi uyabo lento okuguguleka. Kwavela ikhandlela leminyama kanti futhi kuzohamba usisi wami aphelele umsebenzi aphelele umendo wakhe kwathiwa ileli ikhandlela leminyama ingakho abakhongi bengasangena ekhaya ngoba kwakumele kube khona umcimbi owuzokwenziwa wakhe wokugcina ukukhehla kanti kuzoqondana ukuthi ngenze lo muga lo othi ngibethele egcekeni kanti nakamakhelwane ngithi ngisiza omunye umuntu ngangithi ngiyamsiza ekuthenini umendo wakhe ngoba wayinenkinga ukuthi bayaxabana nomnyeni wakhe bamfaka ichitho nani mina ngazama ukuthi ngizama ukuthi ngimsize kanti vele lo muntu lo indoda yakhe eyayithandana eyayimchithela naye isihambele phambili lo engithi ngiyamsiza mina wakamakhelwane wamaneke waqhuma ke waphalaza yonke leyo nto engangimyalele zona waphelela umsebenzi umkhwenyana wayo elobola lo star wakhe lo ade emchithela naye kwawukuphela kwakhe keke. Wamntase wawusoleni wena uzubethele nje ekhaya?
Phela Wawubethela nje ngoba kuyabethelwa. Ngaphela kuyabathela ngithi mekunesangoma ekhaya uyazi ukuthi ubuthakathi buza kalula ngoba befuna ukuthesta amandla akho. Amandla akho. Yes. Oh. Ngangithi ngiyasiza mina ngoba vela sinami umvikele ekhaya. Vele inkinga zithi mayifika ziqale sangomeni. Isangoma kahle hle isona ekhaya siba umnumzana umuzi ngoba uyena osobheka ekhaya mawukuthi akunababa ekhaya imina obvious ekumele ngibheke ekhaya. Thokoza gogo. Ngoba yonke into nje ibuzwa mina angeke kungene umthakathi la ekhaya kukhona isangoma uzobuza phela uma ngakuhambisa wayothwasa kanti wayothwaselana indaba sisodlala abantu Manje ke nosakho anisabhekani ke manje. Inkinga ke iyona nto engidethela kakhulu ngoba usisi wami ngiyamthanda kakhulu and lesenzo lesenzekile ngiyayibophezela uzobuya umkhwenyana. Uzophinda usebenzise okunye ekuthabuye. Uphela nje amandla endoda wapheli. Hayi. Mzansi Afrika madoda namhlanje ngiphethe umakhosi wangempela ngikhuluma ngami mina ifake i-return soldier ngikhuluma mina ngomuntu. Mina ngukhabazela umkhiza amavo ucaba ihlandla. Makhanya masesiswini. Ukubhela. Hawu. Yabona nje zithi mase ivukile into zami. Ubona kwaleli dread seyimile impondo zibheke phezulu ubona ngempela uthi hayi unqamla amazwi lo. Ubona ukuthi nje bakusukela ke manje. Awuculi ngani le ngoma? Ethina ngoma yenze angilamleleni. Oba nesono labo ba. Phela ngangaba isangoma ngiyayazi lo ngoma le. Kufanele mase kubheda mina ngoba ngangibona mase kubheda vele uyicule lo ngoma leyo. Bathethe bakulamlela awukwazi phela ukuthi ungathi usebenzela bona uyingane yabo mase unukwa ngento enzima nje ukuthakala. Hayibo kunzima kakhulu ukuthatha mase unikwa nasemndenini. Uzalo kunzima kakhulu. Manje ufuna simenzele udadewethu simfonele simchazele mntaka mama mntaka baba khabazela sicela ukuthi ena uzothini kumntaka ufuna ukuthini ufuna ngicelela ukuthini kumntaka mama wakho. Ungamfonela nje ngumagcina mina kwethu. Ngomagcina kwethu mina ngiyamlama lo sisi lo engithi ngicela nimfonele lena ngobani yena umfonela kwenu sasibambisene. Nkosi yami. Sasiyithupha zegwayini. Kwangena usathana. Ngoba wawungeke uhlebe ngami kuyena. Ngiyafisa nje ukuthi mina nimfonela nimtshele ukuthi noma ngingamtshela ukuthi ngikhona mina. Ngitshele nje ukuthi sinosisi wakho la usibanibani ufikile wazositshela istory sakhe ukuthi kuyini emxakile uyafisa ukuthi nibuyisane. Ngiyafisa nje sibuyisane kakhulu ngoba awukho omunye umndeni enginawo. Cwabeka ihlandla. Awukho. Uma uyena nezingane zethu. Kodwa ke nesoka selihamba. Inkinga phela nje angithi shuthi ngathi ngithi ngiyagadla kanti usegadle kakhulu ngagadla zephuka mina. Uthiwa umbi wandawonye. Kushuthi umnax. Uyinkinga zomndeni base kuphinde ngena nomnax phezulu. I am thanks to shame. Mzansi Afrika ke uhlelo namhlanje ke nkosami asikhali kangaka asidabisi kodwa kubhlungu ngoba phela uxabene nodadewabo ngonxa ukuthi ena unuka ngobuthakathi. Ngizocela usimfonele udadewabo ke bebuyisana ke bexoxisana ukuthi nakwenzakalani. Mhlawumbe nje incane nje into. Mhlawumbe incane nje into sesingabona uqhubu cricket bebuyisana futhi. Ngizocela ukuthi sibafonele. Hello. Ngazi ngane inkinga ke. Ngazi kwenzakalani ngefoni ka sisi. Hello sisi. Yebo sawubona. Unjani mama? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngiyaphila nami. Ukhuluma no Pearl from Black Life TV. Ngabe ngikhuluma no Kizo. Yebo, ukhuluma naye. Uyaphila kodwa gcwabeka ihlandla. Ngiyaphila mina njani? Wakufani. Ngiyaphila nami. Nginosisi wakho lana. Uthando uMamkhize. Sure uzokwenzani ke lapho? Hayibo sisi usisi lana uthi unenkinga nimnuka ngobuthakathi ekhaya nasendaweni. Hayi. Akanyuka uyakwenza. Unamanga? Akanyuka uyakwenza. Hayibo mntasi. Ngimdala mina nginaye njengomagcina kwethu.
uyazi ukuthi uma wethu sibambe ngamazinyo kodwa yena uzenzela umathanda wakhe yedwa. Kanjani? Uma echaza nje uthi umnyeni wami Wamthatha yini? wamfakela into ongazazi wamisa ngezinto ngezizonke lezo zinto. Uyayichaza yonke leyo. Uyanitshela ukuthi mina ngahlala 2 months sonke ngitelefoni singakwazi ukwenzani. Engifaka umeqo onyaweni. Hayibo. Ngizocela nje ukuthi mntaka mama ngibuze ukuthi wathola kanjani ukuthi uyena okwenze lokho? Okonyawo ngakuthola esezokuthula ngenxa yokuthi kwakumele kuhlanganiswe. Ngithelipha singahambi. Mana esezophothula kanti wayekhona esekhona nokusebenzisa umuthi esephehlweni okokuloya kanjalo. Wesenalo ulwazi into esambona ngoba kwabona kwagobela wakhe wayena wayenukwa vele. Hayibo. Nakhona ukhona umuntu okwathi sisele emqashweni. Hayi. Kodwa kuyona lento ayichazayo. Akuyona nje lento ayichazayo. Iyona kuyiphi ekuyiyona. Kunje ukuthi uzokhali ukhale nje wena ugcina into ongakhali. Anginabo ingane zami mina ngihlele ngazami ngizondlela ingane kanje. Kodwa sisengayilungisa izinto. Lungisa izinto kanjani kwakunini ngize ngikhiphe imali zami mina. Hlanza imali zamaqolo ngiyekwenza ingazami ngithi ngizama usizo lwakho. Hayi mntaka mama ngiyezwa ngathi umoya usephezulu. Cwabe ngicela wehlisa kancane ulaka. Umntaka mama wakho lana uyazithoba phama ukuthi akayazi leyo nto leyo. Bengisacela nje ukuthi na uma ikhona indlela Khabazela angazi ukuthi awungakhona nikhabazela uze la ke nixoxe nodadweni ngoba uthi nikena ikhuluma ekhaya yangalunga. Mhlawumbe mangingenela umuntu wesithathu omunye useceleni ke oyimina noma mhlawumbe omunye umuntu oseceleni ngoba isimo sihle kudadweni uthi imphatha kabi le ndaba lena ukuthi nimnuke ngobuthakathi. Yabo. Uma eseyise ngoba esikhathini samanje asisayiphileli thina manje. Siphilela nabazali bethu. Eyimisele ngokwenza nokulahla ikhwama. Sengisho ukuthi sesingazama ukuthi zami ilungiswe ngoba nomama naye uyathanda ukuthi ingane zakhe zizwane zizodwa. Hey ngempela nami nje ngingahlangene kodwa ngiyathanda ukuthi nizwane. Hayi uma ezokwazi ukuthi kusuke enhlizweni ukuthi ashiye yonke lento ayenzayo. Kumele kususwe kwalo buhlali ngoba ngisho ukuthi ibona lo buhlali lo. Hayi bo ubuhlalo kanti akufanele akufake. Hayi angisaqondi mina uma bezokwazi ukuthi athwale ikhona engekho right. Uma kodwa eyimisele eyibophezela. Mina nje ukuthi sokho omdala uyazi bento ezimiseka yiphi into engingimenzele yona. Okay Cwabe solilandelela lolu daba ngizocela ukuthi nje ngiphinde ngoba lelu daba ngathi uliceka kube ngikufonele eceleni sibone ukuthi senze njani noma mhlawumbe uyakhona ukuthi ufike lana next week noma ngalela viki lela noma ngesikhathi uthola isikhathi. Ngiyabonga ngesikhathi sakho. Yebo ngiyabonga nawe. Mzansi Afrika umoya uphezulu kakhulu kusisi unesiqiniseko nje sokuthi udadewabo uyena omenza izinto ezimbi uyena omloyayo. Khabazela uzizwa unjani emva kokuthi sifonele udadweni? Kunzima kakhulu. Okubuhlungu ngisawubhekana naye endlini. Nakhona nje ngithi ngizela ku-Black Life ingwabe ngifisa ukuthi ngisizakala ngoba nami angisazi ukuthi ngenze njani. Angisazi wangempela and ngizulelwa amanqe ngiyabona. Because even namaphupha awasekho kahle. Awasekho kahle. Mawuphahla mntase ngoba ngeke ngizokuthola khona ukuphahla. Mawuhambe uyophahla ukukhuluma nabo bathini bona? Ngoba phela surely fanele bebe neanswer ukuthi abakwazi ukuthi bangakunika umsebenzi ongaka bese bekuthwesa futhi ube nyama nambane. Yini abayifunayo mhlawumbe? Bafuna mhlawumbe uthuthe mhlawumbe ufane noJosepha uyophakama kwenye indawo. Bafuna ukuthi kube kanjani kahle kahle? Inkinga ngingakwazi ukuthi ngithuthe ngimuve. But inhliziyo yami yohlezi isele emuva ngobani ngishiye umzali wami nami engimthandayo owangithwala 9 months and uyena yedwa engimazi ngoba ubaba vele angikhulanga ngaphansi kwakhe. Angithi siyalikhumbula iBhayibheli ukuthi uJoseph abathi abafowabo sebemgqibile wahamba wayophakama kwelinyizwe. Kwabanjalo impela. Sesho ukuthi nawe kungenzeka nawe lokho mntasi ukuthi mhlawumbe nakho sebegqibile abafowini la noma nazi inkinga zigqibile mhlawumbe uhambe uye nje noma kaMayimayi. Hayi ngiyezwa. Ngoba kaMayimayi lapho ekusebenza khona abalaphi bendabuko abaningi noma uye kuphi ke nje noma kuphi lapho ongafika uphakame khona ngoba kuyabukeka ukuthi imoya iphezulu kakhulu.
kakhulu. Kodwa-ke phela vele angeke ukuthi uhambe ungalungisile. Isho kuthiwa ngiyapheka akasekho umuntu odla ukudla Odla ukudla okuphekwe kwakho. yimina. Iy'ngane nkosana nasegcekeni nje zibuka. Kunzima kwa ingane yiqhelele kwanganyami-ke le ngiyizalayo. Nginengane eyodwa mina. Bamane bayithatha bayisa kubo, ayihlali ekhaya. Nakubo abafuni ngibone. Lunzima udaba lwakho sithando sami kodwa asithembe ukuthi usisi uzozama ukuthi eze la noma sibone indlela ukuthi sihlangana noma kuphi kukhulunywe lolu daba. Sengifisa isho kuthiwa mhlambe kukhona umlaphi-ke omunye wendabuko mhlambe enizongitholela yena i-Black Life mhlambe angixazululele indaba ngoba ugobela wami vele akasekho. Oh bakithi. Usashona. Awu Nkosi yami. Bahlali nangu usisi lapho unenkinga ngosami enkulu ngoba uzalo lonke lomhlamukile. Makukhona umlaphi wendabuko ongakhona ukuthi amsize. Ngoba inkinga yakhe ngathi inkulu kakhulu ngoba usisi wakho uneshow ukuthi uswakho uyamthakatha. Ziningi inkinga abantu abanedlozi engeke babhekana nazo. Mina kodwa ngibhekananga nazo shuthi kwacaca nje vele ukuthi ngangenalo idlozi. Bafethu kuyahleka wena noma kufiwe. Kuyahleka noma kufiwe dadewethu. Ngiyathemba ukuthi uzophola ngaphakathi. Hayi, ngiyathemba ukufika kwami ngiyokuthola ukusizakala. Uphole mntakama. Ngicela ukuthi uphole nje. Hayi, Ucele nasezalukazini ukuthi kube zikuvikele. kuzoba njalo. Angisayishisi ngisho impepho. Awu sorry. Sengimane ngime nje emsamo ngikhulume nabo. Akusagoqe ngisho ukuguqe because ukubakhothamela kwami ngibona ngathi inkinga zanda kakhulu. Awu bakithi salukazi. Sokoza salukazi. Bafethu ningakhohlwa ke ukulike and subscribe ni view. Bafethu leni inzima kakhulu ngoba uzalo maselixabene kusuke sekunzima kakhulu. Asithembe kodwa ukuthi ke akukho okungalungiseki. Okonwe ngomlomo kulingiswa ngomlomo. Lona nguphela kaDinophoso. Toodles.